Wachaza manje nabhodlela lipetaka wangikhathela uphilana ngidabula ngempama. Akumini waqhatha kuphilana mfethu uphilana wakuthuma kuphela wathi ngiyokubiza. Unamanga wonke amajitazi la ukuthi uba ipipi elikhulu la. Ayibo. Ayimini ukuthi uba impimpi enkulu. Amadoda senibizana ngamapipi manje. Awukahle ngididekile. Amaphaphu phansi mfethu isikhukhula. Bolova. Lo mjito impimpi ngempela. Bodlela mfethu. Amajita athi uyipipi. Ayibo. Nawu ngishayisa sikhukhula nami. Amajita athi uyimpimpi wena mfethu. Shuthi lo mjita limqondile legama. Asale sebilona. Wangijwayele kabi wena. Phela ngikusabi mina. Abhodlela bese ngaze kulingi ngokuthi bakubiza itotolozi. Kanti unani ukubizwa ngento ecijile? Ahleli madoda ukubiza ngamatotolozi, azelanga amatotolozi la. Awubakhuza ngempela nasicutha. Qhubeka nyosi. Akusekho kutheni engakusho mina bafethu. Into engayicela nje ukuthi bodlela mfethu. Cela ungamtsheni uphilana about the meeting. Ngengimtshela uphilana bafethu. We bhatata uzomtshela lo uphilana. Hayi ngiyazi amtshena majita ngiyamthemba mina. Ngengimtshela ngempela bafethu. Strunas ngengimtshela. Ayibona vasimthembeni uyayisho lo mjita. Shuthi seningaphawula ke bafethu. Qala lapho Popeye. Ish. Bese ngicela uqale ngale. Angikwazi ukuqala nga left mfethu izophambana lento le. Mfethu izophambana kanjani manje? Izophambana kahle mfethu wena isho ukucabangayo. Okay, mina into engicabangayo ukuthi ngicabanga ukuthi sivele sivule imashi la esikoleni siphatha amapotable ukuthi sifuna ukudla la esikoleni. Awukahle mfethu Popeye sokhuluma into ebalekile la wena uzokhuluma ngokudla. Mfethu iyona into eserious le lo ufuna ukuthi wena ayikho serious. Cha bafethu lomjita. Shosho umfweni mfethu. Akahle napho bakuphambana neweather. Neweather kanjani manje? We sezenza isilima ke lo mjita. Haye. Awukahle Popeye mfethu. Sithi thina kuwena ukuthini uphawula kakho ngale ndaba ade sikhuluma ngayo. Ish. Kome sikhuluma ngani vele la? Hawu. Ungangitsheni ukuthi awuzwa ngalutho nje kulokho ade sikhuluma ngakho. Mina ngize nikhuluma ngempimpi. Ukuthi impimpi yenzeni? Angazi ke kumele ngabe mina obuza nina vele yenzeni impimpi. Ayiyekela mfethu vele uthule Popeye. Rodo kuthini ukuphawula kakho wena? Mfethu ubuyele kumina ish. Oh okay. Sikhova uthini lapho? Mina Bolova nginakho kuningi. Engingakusho nje ukuthi uphilana ngiyamsaba and angifuni ngisho ukucabanga ukuthi ngimshaya ngoba into engeke izenzeke nje leyo. We leli igwala. Sichutha uthini lapho mfethu? Mina Bolova ngiphikisana nawo wonke sekushiwo la. Kuphela nina phuma nephuzu esizosebenzela phezulu. Mina Bolova ngiona. Siyabonga. Wena sikhukhula? Makuvuma usicutha ngi-on nami. Awu madoda. Wena shoshu? Mina majita athi ngitshele ngesingisi, ngi-interested. Kodwa ke for ijitas ngiyavuma, ngiphakathi inside. Awukhuphuka lapho shoshu ngiyakuzwa mina. Wena bodlela uthini? Ngisho lutho mina futhi ngisadini ukuthi ningibize ngetotolozi nini. Cha shonga ukuthi uyitotolozi the uyimpimpi thina. Cha kona lokho angithi ngiyashutha kumina waceba usikhukhula. Yekele musukuchaza. Kwaphela thina besikubuka nje kuphela. Wena kanti yini lengake kushisayo ngaphela besazombuka nomunye. Pho indaba niqale nabuka mina. Hayi shuthi kuqondanile. Kodwa ngoba uthi awusho lutho akunankinga. Rod uthi angogcina ngawe mfethu. Hayi Bolova nami ngi-interesting. Ngiyadlala ngi-on Bolova. Hayi siyabonga Bolova. Ngithi Awunyosi mfethu ngangabuyela manje kumina. uthe nje wena wazi ukuthi sikhuluma ngani? Sengiyakhumbula mfethu. Besikhuluma ngani? Ngamatotolozi. Ukuthi enzeni? Ngazi ke mina ukuthi enzeni. Popeye mfethu simoshela isikhathi mfethu ngizokuphindela makuphela le meeting. So Bolova ngiyabonga kwaba on kule plan. Into engizoyicela ukuthi sihlukaneni okwamanje ngoba isizokhala nensimbi. So libuye sihlangane ngomsombuluko. Ngitsheleke nje benikhuluma ngani vele? Oh mfethu Popeye. Sikhuluma ngophilana la mfethu. Njoba sanje ukuthi uphilana la esikoleni. Baba, awusheshe baba sikhukhula baba, awusheshe. Hawu. Sizohamba nje kanjalo nje. Akufe ngihambe kanjani? Awusakovalisa anele. Yes, yazi bese sengikolisa nentombi. Yes, wena mfethu wena. Sicuthe kumele ukhunjuzwe yimina yonke into. Ngongikhumbuza nje usuku olulodwa kahle baba. Manje bungamona ungakephi? Angimbonanga. Awuhambe lapha sinomqalaza yazi. Ukufica ngendlela lezo. Ngifike ngixabana nogcina nibangani manje. Angazi nami ukuthi sibangani. Hawu. Xabana nazi ukuthi nibangani. Yamanje ugcina uthi unjani?
Ish, sengimane ngayisholo nje nami. Mzwile setha ngimbingelele. Emfethu udlala ngayo ingakho ngithanga ingene nje. Ndungisizile ndumfethu. Bedlala ngawe lo. Ya. Ngicela sikhulume phela. Okay, sikakhuluma. Ungixolele mfethu, angiqondi ungendawo zakho ukuthi angithandi nje ngawe. Khuluma Enzo. Hawu ngiyakhuluma mfethu Linda. Oh, ngilindileke. Indaba ndungaye kuzona nocingo ngoba kuhlungumeza. Yes Enzo, nami ngiyafisa ukuyokuzana manje akwenzeki. Yini ekenzeki? Ndiyakuhlumeza lo muntu ngihlezi ngixabana naye. Hlezi sixabana kodwa kwenzeka ukuthi ngihlukane naye. Yini engenzeki? Tshela mina yini engenzeki? Ukuthi ngiyeke ukuzana naye. Hayibona nzima ukumnyeka. Zini kangangani nesikole ngazona naso hayiba kwahlela wena. Ngeke ngikwazi Enzo ukuyokuzana nogcina. Hawu ndu. Unjani mama? Ngiyaphila wena? Nami ngiyaphila. Singabiza ngotala. Hayi, ngingibisi. Awu ngowani manje? Ngicela nje ngathi lento yami nawe ukuthi ngifuna ibe imfihlo. Manje mina ngizokubiza nini ngobhebe? Uzongibiza but hayi la esikoleni. Ngizokubiza apho ngapha ngijoye ubuya masekodo. Kusho akudaliwe ukuthi kubize ngobhebe. Shithi phela fa ungibonele mafuna ungibiza ngobhebe. Awu shikonje uhlala lapha. Hlangahamba. Umbali wasemsholozi? Chana umbali lo wala kamoya lo nempandla. Oh, hayi useduzane manje awusho ngakubona nini? Noma yini asenze kube kusasa kodwa. Sasa ngekwazi yazi. Ngobani? Sasa nginendlela mama. Web. Yozingela endomzingelo omkhulu kakhulu. Sobe kuqashwa amaphisi asepitela wasemsholoza wale emvuzane iningi kakhulu. Yabo nje inkahlankahla umzingelo le. Oh, manje ukhetha ukuzingela ukudlula mina. Mama lo mbuzo wakho uyangihlula yini? Qhubeka ukubuza. Awungabuza. Uyangithanda? Ya ngikuthanda indaba. Sasa uyikuzingela uzobona mina. Awungeke awungeke ungafa. Nuthi uyangithanda wena. Sasa uyikuzingela uzobona mina. Sengishilo. Awungeke. Qhubeka uyapi ngikhuluma nawe. Hayibo, abantu abafana kanjani? Benikhulumani no Enzo? Besikhuluma ngezinye izinto. Ziphi lezo zinto? Izinto ongamele uzazi wena. Hawu ndu. Manje nawe angifihlela. Ya, kuthiwa ngakutsheli. Hawu ndu mfethu. Imfihlo. Ngifana nawe ngithembe ukuze nawe uzongitshela imfihlo zakho. Ngiyakuthemba mnganami. Ungitshele phela. Nogcina. Hawu. Ay, okay. Ya, gcina njalo nje. Umuntu mayelungisa umsombuluko mayifika ku. Indawo kantakala ngomsombuluko. Kuzobe kuyi. Ay, imfihlo. Awugcina, cela ungitshela phela. Secret is a secret. Nami ngifuna ngithembe ngelinye ilanga. Ngiyakuthemba gcina. Ay, okay, ngithembeke. Cela ungitsheleke phela. Qanitshele wena-ke. Awugcina, okay ngikutshela-ke. Isho-ke. U-Enzo bengicela ukuthi ngimsize kuyibala ngoba uhlulekile etestini. Oh, namtshelela ukuthi sizwe mina. Cha, ngimtshelanga. Umtshele-ke next time ukuthi nawe yazi sizwe mina. Awugcina. Ya, iqiniso. Oh. Ngitsheleke nawe ithini imfihlo yakho? Oh, kuthi ngomsombuluko iValentine saswenga. Awugcina bengikhona nje sinikeza incwadi. Bukhona. Bengifuna ungitshele mina nginamfihlo. Unagcina, kusala kutshela into engekho. Namanga. Serious gcina bengisho into engekho. Namanga. Vele bengikhuluma ngazi ibalo. Namanga, besikhuluma ukuthi kakubamba. Funa kutshela ngamaqhinga doti. Wona mfethu indaba yamantombazana Itheni manje lengane? Hayi ngendaba yengane mina ibaba ngeke. Awufethu khuluma sicutha bethi itheni? Imali mfethu ngiyokuzingela. Ithe ngobani? Ithi fana ngiyobona wona mina Awufethu sicutha hambi uyobona ingane mfethu. Oh mina manje ngiyokuzingela mina. Awufethu ngeke kufe nje ngo-one day. Wena ngoba uwazi umzingelo omkhulu kanjani? Yikho nje usho kanje. Awufethu ngeke kufe uma waphutha one ngosuku olulodwa nje. Hayi wena ngathi uyangibheda wathi kushiye futhi. Hawu, kuyamhlanyisa ukuba yiphi isinto. Hola Bhodlela. Kuhamba kanjani? Hamba kahle. Kusahamba kahle lapha esikoleni? Hayi kuyancengeka. Okay. Ngiyabuya lapha esikoleni. Anthi akekho masho usubhesi wami. Ukhona. Ubafu loyo. Unyosi. Fuck. Awunyosi ngijwayela kabi. Senyathele emsileni manje sememtshengisa nguba sengikhohliwe ngiyabona. Ya mina umbhabhatisa athe kuvulela i-meeting izolo. Hayibo. I-meeting ngani okhuluma ngawo manje? Ukuvulela i-meeting namajitha aseklasini. Bathi mawathinto yedwa bazokuhlanganyela bonke. Oh, ngizongihlanganyela. Anawu khona lapho.
Cha mina ngikho. Awukho kanjani? Phela mina ngeke ngisaya mina emithingini yabo. Ngobani? Ngoba ufuna ukushaya wena. Ake usuzoyaya manje uyozwela manje bathini? Awuphilani? Kulula-ke. Mugoloza ngizothi mase ngibuka mina esikoleni ngishaya umuntu ade semithingini nawe ngikushaye. Okay, ngizokuyela-ko ukuzwela. Sengizwa ngawe kusasa. Kusasa ngiye esikoleni mina. Ngobani? Umgqibelo kusasa. Oh, sengizwa ngawe umsomluko. Sehla isambulo nazi izaga. Sehla isambulo nazi izaga abantwana bakho. Sithini manje laphana? Endoda kanjani lana? Ngiyapractice mfethu. Upractice nje ukukhuluma wedwa. Practice inkondlo la. Hayi bokusukela nini manje usupractice inkondlo usucofini manje. Sukela manje mfethu singayithandi inkondlo. Okay, mangase kuthi ukhethani phakathi kwenkondlo nokudla ungakhethani? Hayi cha phela shushu ukudla kuyonto yokuqhathaniswa. Okay, asikuyekeni ukudla. Shushu uyangiphazamisa la ngibhizi. Kuphazamisa wenza umsangano. Okay mfethu. Ubani uzogeza kuqala namhlanje? Abantwana bakho. Wewe angiziba. Nifakele ibuko. Upopayi, yaqeda ukudla lana. Haba fethu, ushushu kanti unjani? Manje usho fethu uzobiza kulezi inkondlo zakho. Uzobiza ngoba kanjani manje? Afethu ngisho ukuthi uzobiza ngoba yabo icofa elincane ukwazi intselelisha yabo. Hayibo ngizobe asivesha ngete poet mina. Afethu ubiza igama lakho, into ungayibiza elinye igama. Ngizobuba nje. Afethu cabanga nje elinye igama afethu ungayibiza ngalo. Oh ngizobe ushushe elincane noma ishushe elisha o kanjani? Hayi ngeke into ungayibiza igama leRazi futhi uduma ngami manje na. Uyibudumile wena. Cha ngidumile kodwa ngifuna nje uphuphisa igama lami. Yebo ngiyadlala ngayibiza ngegama elibi kanje ishushu pho. Hayi ngeke alingifanele lelo gama. Akahle ukuphapha uqala izinkondlo zakho zomsangano. Oh zomsangano. Zomsangano futhi ungayiperform lento eclassini ngizokubukanisa nabantu. Ngizoperforma ke mfana uyadlala wena. Hayibo nto uzobhora abantu lenkondlo yakho emsangano. Ingcono yami umsangano wena wazi kwenzani? Mina ngidlala ibhola baba. Yibo ngoba uboza kanje. Yabo kangoboza phi ngitsomba ka mina ebholeni. Umuntu opho indaba ucoach engakufaki. Cha wathi ucoach ngisamncane ufuna ngiqale ngikhule. Futhi mina ngimdala njengoba ngifaka. Cha usuyazibisa manje le ndaba. Ungayiperform lento yakho umsangano. Okay. Ukusala umsangano noma ngathi okay. Ole mfana. Sure. Buka phela. ngobuhle badala isikhathi sineseke senkonjana bathi ngiyaqala ukukuthanda Awushushu? Yes. Hey, thina ubhuti wakho mfethu. Awudile umsangano lona. Okay, obe siqondane ke nawe mfethu. Nawe uqondile qoba utraffic. Hayi, akwamboni ibhodlela mfethu la phandle. Hamba sengimbona. Eshuthakezile umtshiti. Angazi ke. Yo. Yobhoreka phela ngingedwa. Ngazingizosho naphi mangilahlwa